Izenzo zama-27. Kwathi sekunqunyiwe ukuba siye e-Italiya ngomkhumbi, banikela uPawulu nezinye iziboshwa ezithile enduneni yekhulu, igama layo linguJuliyu, eyebutho likaKesari. Sangena emkhunjini wase-Adramitiyu obusuza kuya ezindaweni zangase-Asiya, u-Aristaku umMakedoniya waseThesalonika enathi. Ngangomuso safika eSidoni, uJuliyu wamphatha kahle uPawulu, wamvumela ukuba aye kubahlobo bakhe, ahlunyelelwe. Sasuka lapho, sagudla ngenzansi kweKhupro, ngokuba imimoya yayiphambene nathi. Sesidabulile ulwandle olungaseKhilikiya nePhamfiliya safika eMira laseLikhiya. Lapho-ke induna yafumana umkhumbi wase-Aleksandriya oqonde e-Italiya, yasingenisa kuwo. Sesihambe kancane izinsuku eziningi saze safika kalukhuni ngaseKinidu, umoya ungasivumeli, sagudla iKrethe maqondana neSalimone, sagudla lona kalukhuni, safika endaweni ethile ethiwa Matheku Mahle, eduze nayo kukhona umuzi waseLaseya. Kwathi sekudlulile isikhathi eside, sekuyingozi ukuhamba ngomkhumbi, ngokuba isikhathi senzilo sasesidlulile, uPawulu wabaluleka, wathi kubo, "Madoda, ngiyabona ukuthi lolu hambo luza kuba nengozi nokuchithakala okukhulu, kungabi ngokwempahla nokomkhumbi kuphela kepha nokokuphila kwethu." Kepha induna yekhulu yethemba umshayeli womkhumbi nomniniwo kakhulu kunalokho okwakhulunywa nguPawulu. Njengokuba itheku lalingalungile ukuhlala khona ebusika, iningi labo laluleka ukuba kusukwe khona, mhlawumbe kwenzeke ukuba bafinyelele eFeniksi, itheku laseKrethe elibheke entshonalanga yaseningizimu nasentshonalanga yasenyakatho, bahlale khona ebusika. Kuthe iningizimu isaphephetha kahle, bacabanga ukuthi sebetholile ababekuqondile, bakhuphula ihange, bagudla iKrethe. Kepha emva kwesikhathi esingeside kwavuka kwehla kulo umoya oyisivunguvungu othiwa i-Eurakiloni, kodwa umkhumbi usududulwa ungasenakubhekana nomoya, sayeka saqhutshwa nje. Kwathi sigudla ngenzansi kwesiqhingana esithiwa iKlawuda, sabamba isikebhe kalukhuni, sebesikhuphulile basebenzisa izinto zokusiza, bawuzongolozela umkhumbi ngezintambo, kuthe besaba ukuthi baza kukhahleleka eSirti, behlisa izindwangu zomkhumbi, baqhutshwa kanjalo. Kuthe ukuba sibhengulwe kakhulu yisiphepho, ngangomuso bachitha umthwalo, kwathi ngolwesithathu balahla izimpahla zomkhumbi ngezandla zabo. Khona-ke ilanga nezinkanyezi zingasabonakali izinsuku eziningi, nesiphepho esingesincane siqinisa njalo, lase liphela ithemba lonke lokuba singasindiswa. Sekuyisikhathi eside bengasadli lutho, uPawulu wasukuma phakathi kwabo, wathi, "Madoda, ngabe nalalela mina, kanamuka eKrethe, naphepha kule ngozi nakulokhu kuchithakala. Kepha manje senginiluleka ukuba nime isibindi, ngokuba akuyikufa muntu kini, umkhumbi kuphela." Ngokuba ngalobu busuku bekumi ngakimi ingelosi kaNkulunkulu engingowakhe nengimkhonzayo, yathi, "Ungesabi, Pawulu, umelwe ukuma phambi kukaKesari, bheka, uNkulunkulu ukuphile bonke abahamba nawe emkhunjini. Ngalokho yimani isibindi, madoda, ngokuba ngiyakholwa nguNkulunkulu ukuthi kuza kuba njengalokho kukhulunyiwe kimi. Kepha simelwe ukukhahleleka esiqhingini esithile." Kwathi ukuba kufike ubusuku be-14 sisazulazuliswa elwandle lwase-Adriya phakathi kobusuku, abomkhumbi bacabanga ukuthi bayasondela ezweni elithile. Base bephonsa intambo yokulinganisa, bafumana kungamafatome angama-20, sebeqhubekile kancane bayiphonsa futhi, bafumana kungamafatome ayi-15, besaba ukuthi mhlawumbe singashayeka ezindaweni ezinamadwala. Baphonsa amahange 4 ngasemuva, bafisa ukuba kuse. Abomkhumbi sebefuna ukubaleka emkhunjini, behlisela isikebhe elwandle ngokungathi baza kuphonsa amahange enhlokweni yomkhumbi. uPawulu wathi enduneni yekhulu nasemabuthweni, "Uma laba bengahlali emkhunjini, ningesindiswe nina." Khona amabutho anquma amagoda esikebhe, asidedela sawa. Kwathi sekuzakusa, uPawulu wabancenga bonke ukuba badle, wathi, "Namuhla kulusuku lwe-14 nilindile, nihlezi nizila, ningadli lutho. Ngalokho ngiyanincenga ukuba nidle, ngokuba lokhu kungokusinda kwenu, akuyikulahleka unwele lwekhanda nakoyedwa phakathi kwenu." Eseshilo lokho wathatha isinkwa, wabonga uNkulunkulu phambi kwabo bonke, wasihlephula, waqala ukudla. Base bema isibindi bonke, badla nabo. Thina sonke esasisemkhunjini besingabantu abangama276.
Sebesuthi ukudla benza lula umkhumbi belahla ukolweni elwandle. Sekusile, abalazanga izwe, kepha babona itheku elithile elinesihlabathi abanquma ukuba baqhubele kulo umkhumbi, uma kungenzeka. Banquma amahange bawashiya elwandle, bathukulula futhi izintambo zamaphini okuqondisa, baphakamisela emoyeni indwangu ephambili, baqonda ogwini. Batheleka endaweni enolwandle ngxazombili, baqhubela umkhumbi kuyo, inhloko yomkhumbi yagxumekeka, yema ingenakunyakaziswa, kepha ingasemuva laphulwa ngamandla amaza. Kepha amabutho ayehlosa ukubulala iziboshwa, funa ezinye zibaleke ngokuhlamba, kepha induna yekhulu ithanda ukusindisa uPhawulu yawavimbela enhlosweni yawo, yayala ukuba labo abakwazi ukuhlamba baziphonse kuqala emanzini, bafike emhlabathini. Nabaseleyo bafike, abanye ngamapulangwe, abanye ngezinye izinto zomkhumbi. Kanjalo-ke kwenzeka ukuba bonke baphumele emhlabathini besindile.